Nansi advice iqonde ngqo kuphakela umthakathi umfokandabandaba uNkosikhona. Wemne wethu lalela. Kubalekile kwesinye isikhathi ukuzazi la uphiwe ngakhona uphinde uzazi futhi la ungaphiwe ngakhona. Mfokandabandaba wena uphiwe nje mfowethu kwi leadership, uphiwe futhi ekwenzeni. Yabona makufuneka kwenziwe kube neaction eyenzakalayo. Cha mfowethu uphiwe uyisishoshovu. Uyiloko okubizwa ngokuthi isishoshovu. Ake unciphiseke bafo la ungaphiwe khona, awuphiwe ngasemlomeni inkabi yami. Awuphiwe bafo emlomeni, awukwazi nje ukukhuluma phakela umthakathi. Nciphisa ngalapho mfowethu kunezinkulumo zakho othi mawuyikhuluma emakhoneni bese ifika kwi social media ebese idala the unnecessary criticism. Uyabona? Singathi sikhuza abantu ku social media ngokukhamisa imlomo bekhamisa imlomo enukayo becriticize izinto ezisebenzayo. Phinde futhi nawe mfokandabandaba ukhuluma izinto othole ukuthi ziyawudayisa ilokhuze, ziyayidayisa i-momentum, ziyayi-affect i-momentum. Awuphiwe vele phakela umthakathi ngasekukhulumeni, awuphiwe inkabi yami. Wena uyisishoshovu, wena uvulavala, wena uphiwe ngasekwenzeni. Makuthiwa action speak louder than the words, kukhulunywa ngophakela umthakathi. Kuney'nkulumana zakho nje mfowethu ey'phumayo endleleni, ey'phumayo ngempela endleleni. Kuyenzeka-ke umuntu mengabe ethokozile noma ejabulile agcine eqa ulayini. Buyela-ke inkabi yami kulayini uphume nje ekukhulumeni vela uphiwe lapho. Shiyela nathi ku-social media sikukhulumele mfowethu. Uma bekujaha, uma beku-attack-a, uma beku-criticize, bashiyele nathi nje mfowethu thina esiphiwe ngapha kuyi-wow. Bashiyele nathi thina sokujahela bona, thina sokuvikela ngomlomo. Wena qhubeka nje wenza izenzo ezinhle njengoba wenza nje. Ninongizwe emchunu nobabili vele niyafana, aniphiwe nje ngasekukhulumeni. Ulimi lenu alihlelekile kodwa izenzo zenu zinhle kakhulu, nezinqumo zenu zinhle kakhulu. Engathi nje bengingathola isalo tape nginivale nje umlomo noma ngithola uziphu ingqobhela kaziphu wejazi, nginivale umlomo bese ngifaka ingidi kakhiye ebese nginikeza ihawu nenduku nevolovolo ngithi ekuthani ngoba hayi lapho niphiwe-ke ngane zakwethu. I-advice nje le enginiphayo nongezwe emchunu, unako ukukhuluma izinto eziyakhaya ingqondo kodwa ayikhulume ngendlela engenangqondo. Angiphinde futhi ungizwe emchunu ukhuluma izinto ezakha ingqondo kodwa uyikhuluma ngendlela engenangqondo. Ilungiseni-ke leyo nto bafowethu, ilungiseni ngempela. Uyabona nje leya meeting okade unayo namaPakistan ephakela umthakathi. Ispeech sakho asibanga sihle mfowethu, speech sakho sikudayisile kodwa-ke akonakele kakhulu, kuzolunga nje kalula ngoba sikhona singomakhanya ku-social media sigada umzila simi ngasemnyango impela, akuyilutho olubuyayo. So uma beku-attack-a mfowethu sobe sikhona nje sikuvikela. Mina ngingena ko-live senishawe nashawa kwaqedwa ngani, ngifike ngibhidlise yonke lo mthangala, ngibhidlise yonke lo nto ngime ngedwa. Ngithi niyamdakela uphakela umthakathi, niyamdakela ungizwe emchunu, ngithi niyanyazinja kusho mina ko-live bemsunu bamambuka. So angifuni-ke mfowethu sithi silwa sinilwela ngapha ku-social media ngoba ake silikhulume iqiniso, i-social media i-against lo mshikashika. Kodwa ngoba khona thina kwi-social media, thina siyalwa ne-social media and siyanqoba ngoba ithina sinamandla kwi-social media. Kwi-social media kuphethe thina, i-social media izozwa ngathi. Yeah, ziningi inhliziyo nezingqondo zabantu mina esengiguqulile la kwi-social media ebekade nje zibhadla amasimba
ngafika mina ngafaka isense ngafaka isikole namhlanje baningi abantu mina abangilalelayo nabangilandelayo mangikhuluma ngoba mangikhuluma mina ngiletha i-direction mangikhuluma mina ngiyakha ngiyakhulisa ingakho ke nje imbono ngibuye ngiyiphonsekini ezingqwele ngibuye ngiyiphonsekini zingane zakwethu nina maqhawe imbono ngibuye ngiyiphonsekini mina ngoba ngishaya ngapha nangapha mina ngishaya ngapha ku social media ngiphinde ngikhuphukele emakhosini ngiyoshaya khona ngikhuphukele kuma politician ngiyobhonya khona ngoba ngisokiwe la mangikhuluma into eclear and clean le advice ayifike kuwe mfokandabandaba ukuthi awuphiwe mfowethu ekukhulumeni uphiwe ekwenzeni umuntu akagxile kulento aphiwe kuyo ukuze angathenza kahle bese edayiswa ulimi lakhe